ngezwa izwi elikhulu livela. Nayi indaba yaqala. Ithi uthi-ke uJohane, uma sengibone konke engikubonayo, ngase ngizwa ini bazalwane izwi likhuluma nayo. Asesizwe ukuthi izwi likhuluma naye lithi Livela esihlalweni sobukhosi. leli izwi livela kubazalwane esihlalweni sobukhosi ne? Lithi bheka itabernacle. Yes. likaNkulunkulu Ah. likubantu. Ha, itabernacle likaNkulunkulu lisukile ezulwini. Lehla manje selukuphi? Liphakathi kwani kwabantu. Nenda sitshelwa ukuthi lolu hlobo lwabantu itabernacle lehlele kibo uhlobo oluthi ngoba usiba bonke abantu. Kodwa uhlobo oluthize lwabantu. Leli tabernacle lehlele kibo. Ameni. Kodwa lona lenzenjani lona? Lefile lehlela kuphi ebantwini? KuneJerusalem elisha. Kunomhlaba omusha. Madonna. Jesus. Ufunda ma. Uyakuhlala nabo. Uthi uNkulunkulu ngenxa yokuthi wehlele itabernacle lakhe naye uyehla. Abezohlala kanye nani nabantu. Uthi uzohlala nabo la kulomhlaba omusha, la kuneJerusalem elisha. Amen. Tubekufunda. Babe ngabantu bakhe. Bona babe ngabantu bakabani. Akusiwo wonke umuntu ongumuntu wakhe. Yebo. Kodwa uhlobo oluthize lwabantu elungabantu bakhe. Haleluya. Funda. Yena uNkulunkulu abe nabo. Azesule izinyembezi zonke emehlweni. Yemadoda uthi kunabantu laba ehlelwa kibo. Abanye yobethola bekhala. Yeah. Abese uyafika Yes. enzenjani? Asule inyembezi emehlweni abo. Bakhaliswa yini nabantu laba na? Bavele inhluphekweni ezinhlobonhlobo. Bavele kuningweni obunhlobonhlobo. Kunezinto ezibalimazileyo baze bafike batholakale bala. Akuzange kube lula for bona ukuba bazithole bakuneJerusalem elisha. Kodwa kunalabo bandlule khona ekudluleni kwabo kube khona izinto ezenzakalayo ezilimaze impilo yabo bagcina sebenzenjani bakhala. Manje uma uJehova efika ebabona bekhala lithi uzofika